ngikhuluma ngayo. Uyabona lezi ingane zeni lezi zinto ezivezayo. Ngeke lezi ingane ikwazi ukuyidefenda lezi zinto ezivezayo. Ngiyafunga ngeke izingane zenu zizikwazi azinawo amandla okudefenda lezi zinto engizibonayo. Azinawo, believe me. Uyabona ke ingcindezi ozoyinika abantu besilisa uma sebekufuna. Hey, and it's even worse mawuzodedela ingane yakho noma udade wenu noma umshana wakhe aveze lezi zinto ngoba lezi zinto kunzima ukuyidefend kuze kube ngcono uma uyindoda yayo lengane uyidefenda ngokuthi nawe unomsila uzoqinisa ngomsila kodwa nje ukudefenda ngomlomo lezi zinto ngeke uyidefend lezi zinto ngomlomo ngane yakwethu utshelwa yimi ngeke uyidefend yabo lezi ingane zenu expose izinto eziexposayo edolobheni noma kubantu besilisa uma ipressure abantu besasebeyifaka ngempela zizohluleka lezi ngane zenu ukudefenda lento ezivezayo. Ngiyanitshela ngiyankarantela uyabona babili bathatha bawudefenda lento le evezwa lezi ngane zidla. Uyabona ngiyelinye ilanga mina ngize ngihambe nginganeni ngifike ngiyitshele ukuthi ngane yami ungaphindi ngqoki kanje uyazi because lezi zinto oyiveza la ngane yami ngeke uyidefende lezi zinto. Hayi mina ngadefenda ngizokuvuka ukudoda kodwa ngibuye ngithi ngimdala ngifike ngibisibonele ezwini futhi nginabo omama ekhaya ngimiyeke ngimntwana abantu ngoba vela kukho kusile engamenzela khona phandle kumdestroy ngoba indawo angisenayo kodwa iqiniso ngiyanitshela guys kumqiniso qimini lezi ingane zenu lezi zinto ezivezayo ngeke ikwazi ukuyidefend futhi nani ngeke nikwazi ukuyidefend leyanto umuntu ongazazama ukudefenda indoda ngoba umlapha ngani umuntu masivukela ngoba lo muntu bazomvukeliswa abantu bazomenza izinto ezizomenza avukelwe vele umzimba wakhe usuvele ulumela ukuthi vele usudinga indoda aphinde aveze lezi zinto ucabangani wena ucabangani ngathi ngisho uganiwe umfazi osemdala onabo 25 35 ngisho na 40 kunezinto ongafuna ayiveze ngoba ungabaza indaba yepressure angasafakelwe yona ukuthi kungenzeka hluleke ukudefenda lezi zinto. Abafazi abadala abaganile abanezingane basaphila ngokugadwa umgade ngakho konke nangekamera ukuthi kube khona izinto azokwazi naye ukuyidefend. Kangakanani ke lona udade wenu lo ingane yakho lo mshana wakho omdedelayo nje aveze noma yini isinomi kanjani ukhona indoda ecekeni kade awundoda wena awuboni wena awuboni mayigqokile nje umboni ngani uke uyindoda nje uthi uyahamba la edolobheni ubone ingane engangengane yakho kodwa uyibone ukuthi hey nayile ngane aniyazi lonto kombe nithanda ukuphika hayi we ingane zakwethu siki real world la akuyona imovie le ngithi mina fundisana izingane zenu ukugqoka kuhlasele kokunye ngoba ngeke ukuvike konke kodwa nje uma usizobukisa ngalezi zinto and izingane zenu into eziyenzayo zihamba la edrobheni zihambe zihagana nabafana beyihlikihla ngesifuba kuwo lamabele bebamba wona lamafika avelile hayi ngeke bafana ngeke isurvive ingane yakho uma ungayinakanga le nto leyo ngeke ingane zakwethu phela mina ngitshela iqiniso mina asikhohlisani la ngeke bafana ngoba ngisho abanye abangontanga yakho uma beyibona ingane yakhe isinjalo phela akuhlotshwele so ngiyanicela mina gazi asime ngokuthi indoda kufanele benjalo mina ngisakhuluma ngeingane zenu ofana nigade nje ingane zenu igqoka kanjani ngoba ngeke niwacontrol onke amadoda emhlabeni. Amazwi mahle kakhulu amazwi kwakunomehluko abazali bethu besaqikelela indlela amantombazane agqoka ngayo kakhulukazi ezikoleni manje izingane zamantombazane ngokwazo siwecabanga ukuthi zizokwazi ukumelana nepressure evela kubantu besilisa not emadodeni indoda nomuntu wesilisa into engafani lezo
kubukeka kufana, bobabili bafaka amabhlukwe, bobabili banentshebe, kodwa izenzo azifani. Bake babeka izathu-ke iy'ngane lezi noma bazo bedefender. Because in most cases umama osuke evumile ukuthi ingane ayiphuma ifake isigqebhe esincane esiveza amaqhezu, amabele awaphumele ngaphandle aputshe kwathi. Umama osuke evumile. Mawukuthi isuke ikhona indoda, hayi kusuke kungayona indoda leyo, kusuke kuwumuntu wesilisa. Khona umehluko phakathi komuntu wesilisa nendoda. Right? Bake basho ukuthi it's my body, I can do whatever I want. Nginani mengigqoke kanjena? Nikhohlakele kabi nje nina. Njengoba echaza ubaba la ukuthi uzohluleka ukumela ipressure evela kubantu besilisa. Ake ngikhulume ngabantu besilisa. Ngithe khona umehluko phakathi komuntu wesilisa nendoda. Number 1, omunye uke asho athi iy'ntombi zakudala zayihamba ngamabele engaphandle. Iy'ntombi zakudala zayifaka igege ziveza amaqhezu zihamba ngezinqa. Yes, kwakunjalo impela. Kodwa babe bancane abantu besilisa. Kwakukhona iy'nsizwa namadoda. Namhlanje kugcwele abantu besilisa, kushoda iy'nsizwa, kushoda amadoda. There's a big difference. Iy'ngane zabafana zayiqeqeshwa ukuthi zibe yinsizwa. Babe ne-right of passage. Kwakhona la bacijwa khona ukuthi uma uyinsizwa, umuntu wesifazane uyamhlonipha. Umuntu wesifazane umzimba wakhe uyawuhlonipha. Uhlonipha nale vela khona. Awudlalele ey'tsheni ey'fayo. That's why kwakudume kakhulu nalento ekuthiwa ukusoma. Lezi zamanje zalalana, zamithisana zazalisana. Because ayiqeqeshekile. Noma kwaku-wrong kwakhona lokho, kodwa kwakunendlela otrainwa ngayo ukuthi hlonipha kanje. Le ngane zamanje, labantu besilisa bamanje, kugcwele abantu besilisa, abanye bano-16, abanye bano-20, abanye bano-30, abanye bano-50, abantu besilisa. Amadoda ayashoda. Ngobani? Khona le training, khona lokuqeqeshwa okushodayo kubantu besilisa ukuthi babe yinsizwa noma babe amadoda. Ekutheni bahloniphe umuntu wesifazane, bahloniphe kakhulukazi la evela khona. Benze okufanele. Most yabantu besilisa bakhuliswa omama, bakhule emakhaya angenawo ubaba. Nobaba nabo benze ngendlela yabo, bangaba responsible. So ukwenza kwabantu besilisa bamanje nakudala akufani. Babe more responsible ngey'khathi zakudala ngoba babeqeqeshwa ukuthi iba insizwa, babeqeqeshwa ukuthi iba indoda. Dithame yosokwa wayehamba iy'nyanga umfana eyofundiswa umthetho. Kuleyo mthetho wawufundiswa futhi ukuthi hloniphe umuntu wesifazane. Akusekho lokho manje. Okwesibili, iy'ngane zabafana zi-corrupt by i-system noma by i-media. I-most iy'ngane zabafana zibuka ama-porn. Mhlawumbe mawukuthi mhlawumbe ninalo ulwazi. Iy'ngane zabafana zisasema-primary. Angikhulumi mina ingane esiyibhodle sinye. Zisasema-primary zibuka ama-porn. Zinamafoni nakuma-TV. Angazi kodwa engathi sekungconywana kuma-TV, kodwa kudala sisakhula thina siseyingane. Sano-12 years, 13 years. Ko-e-TV nje, kwama-TV nje lapha ebusuku ngo-12 kwakudlala ama-channel nje eporn. Kudume nje esikoleni sitshelana ukuthi hayibo ngomgqibelo ubovula u-e.tv kudlala u-Emmanuel whatever. So le porn lezi ibukayo iyazi-corrupta. Bese zigcina sezinxanela ukuthi ithi mesibuka umuntu wesifazane icabanga ukumlala. Wena lapho ingane yakho iya-reveal, iveza amathanga, iveza amabele, iveza yonke into. Kubantu abanomqondo kanjalo, abacabanga ukuthi nje bona bafuna ukuba sembhedeni ngoba ba-corruptwe ilento baloko beyibuka, beyi-consumer, beyifaka kubona. Zibuka amaphone emafonini, zibuka amaphone kuma-TV. Lethi ingene engqondweni yazo le y'ngane zabafana. In that way ingane yakho izoyithula seba ne-pressure bese itshola ukuthi onisikhokho okuyisilomo.
ngalokho. So there's a big difference between kudala namanje indlela abantu abathweneke ngayo. So kubalulekile ukuthi ezinye inkinga uyigweme zisele kude. Ingane ayigqoke ngokuhloniphekile. If ukuthi uyimisela ukuthi iphathe kahle lo ngane. Futhi umuntu wesifazane by nature udale ukuthi ubuthakathaka. Ingakho labantu besilisa they will do anything ukuthi bayibeke embedeni. Mekumele bayithengele uKFC bazoyithengela. Mekumele ukuthi bayitshele wonke amagama engawezwa from ubaba wayo noma engawezwa from uma wayo bazoyitshela lawo magama up until bafike la bafuna ukufika khona. Kubalulekile ukuthi ingane zihloniphe igqoke kahle. Siyabonga.